Kulula-ke, shuthi ngivele ngithathe isithembu. Umama-ke ngokudalwa nje kwakhe unenhliziyo enhle, nokuthi umama oqotho nozwana nenhlonipho nongazwani, akafuni amanyala, yabo, awufuni udoti. Umama uyilo mzali ongayivuni ingane yakhe, udaliwe nje unjalo umama, ngiyamazi. Benginey'nhlelo la zokuthi ngicela ubhuti beyongihlawulela ngapha kwamaphumulo, kunomntwana omncane okhona, ucishe bengangaye nje lo, bashiyana kancane. Now mfana kodwa. Qala-ke nokumosa. Lokho kwanda kwey'ngane ey'ntabeni yikho kungadingeki, kodwa uma isiqhamukile phela ngeke ibulawe. Cha, ngizocela ubhuti behambe lapha beyohlawula zonke nje iy'ngane, nokuhlelo ukuthi kulo nyaka mhlambe ngiyihlawule zonke iy'ngane, ikhokhelwe esemzini yabantu, zibuye zize ekhaya. Mhlawumbe njengoba wathi uhlala ukhala ngomakoti nje, lalo makoti kuyofuna futhi ezinye izimo lezi kuyofuneka ayibekezelele, azi ukuthi uyofika lapha esethola nje iy'ngane ey'mbili. Nalezo y'ngane ey'zalwa le nale zingancipha, sekungande ey'kamakoti. Ngamtshela umama, ngamakhela umuzi umama, ngiyamondla, nginomuntu engimqashile, u-anti amnakekelayo, odlala indima kamakoti kuyena. Manje ngcono umakoti efike la, uma ezogana athole ukuthi iy'ngane y'gcwele umuzi, usezo vele iy'ngane usenazo azoyithuma. Uma bevumile onina bazo. Ngoba nabo bayayithanda njengoba beyizele. Ngeke bengavumi. Kulula-ke, shuthi ngivele ngithathe isithembu. We, kokabani? Ah, ucabe ngapho. Athi mama uzondiswa Sizokwenzani? Uzondiswa yini isithembu kangaka? Sizokwenzani? Angithi uzoba nguyeke lo ozokotiza, bese uba omunye uyasebenza. Uhlale eGoli. Angeke-ke, yilapho angeke avume khona ukuhlala ekhaya nalo. Uzophuma naye ayosebenza. Kanjani? Ngekho nje ongavuma leyo nto.